Magesi FC not Orlando Pirates 1. Namhlanje zokhuluma ama positives nama negatives ale game le. Orlando Pirates bebedlala in away game bebedlala ePulukwane. Bedlala neteam eseke yabashaya abakhipha ku calling knockout eMagesi. Le yaphinda yahamba yoshaya iMamelodi Sundowns kwifile le calling knockouts. To be fair, Orlando Pirates utholile 3 points. Utholile 3 points, but I wasn't impressed. Indlela esidlale ngakhona. But I think I understand why singadlalanga kahle. Yebo. Judging by i-pitch atedlala kuyona. I-pitch atedlala kuyona akusiyona i-pitch enkulu. Yabo sengayisho lento coming to this game ngisho ngathi izobe effecta i-pitch yale game le. Yabo because bedlala kwi-pitch encane. First half nibonile iMagesi indlela edlala ngakhona. iMagesi ibi-compact kakhulu. Abadlali beMagesi bebesimanga impela. Bebehleli kuthina besicindezela. And nathi sikwazile ukudlala first half. Sikwazile ukwenza ama-chances wethu first half. Athi kuyikona ukuthi asikwazanga ukukapitalize kakhulu. Nako-ke umfana omncane uMfukeng esekore igoli. And uMfukeng uyawudeserve impela uDankie bafethu. Yabona uMfukeng baningi abantu abambukela phansi bethi uMfukeng overrated, uMfukeng ilokhu nalokhu. Cha bafethu, uMfukeng uyakwazi ukudlala bafethu. uMfukeng uyakwazi ukudlala. Indlela goal lakhe alikorele namhlanje. Ubonile ukuthi une confidence kakhulu. Yabo umdlali lo one confidence odlala ngokuyithemba ngempela. Indlela goal leya ngalibeka as a contender ye goal of the month or goal of the season. Yabo but ungangitshela ngama comments ukuthi libona igoli olithandayo so far ku-Betway Partnership, but leli namhlanje bafethu it was a nice goal. Umfana udlale kahle namhlanje nayi backline yethu namhlanje bafethu angifuna ukuqamba manga badlalile abafana badlalile. Yabona laphana uSibisi benalomjida uSesana badlalile emuva bafethu. Nikezani futhi uSibisi uDankie. I feel like abantu abaningi abafuni ukumnikeza uDankie uSibisi bafethu. uSibisi uyadlala lapha emuva. Yabo benoChayini abekho abaningi abantu abamncomayo uChayini emedlali kahle. Yabo ingawina amnandi team but uChayini emedlale kahle. Anguza uDankie kaChayini. uChayini uyadlala lapha emuva. Another player ongidlale kamnandi namhlanje uMbatha. Yabona uMbatha lapha eswini udlale kamnandi mfethu. Makhehleni Makhawula ngeke ngazi yabo udlalile kona but I wouldn't say udlale kamnandi. Into engikhala kakhulu ama negatives ale game le. Ama negatives ale game le ilento le ukuthi asikwazanga ukukapitalize. Le team le itholi red card first half 39 minutes. Yatholi red card ngosikhathi kulimaza uNkota. Asikwazanga ukuthatha lelo thuba silisebenzise. Because i-team itholi i-red card obviously sebedlala abawu9 egroundini. Nina niba u10 nihlulwa yini ukubadla labafethu laba. Nihlulwa yini ukubadla labafethu because abaphelele yabo. I think izona izinto lezo engingayithandanga le game le. Angiyithandanga ngempela because Orlando Pirates bekumele isebenzise but ke enye into engijabulisile lento le ya coach ukuthi ucoach ukwazile ukushintsha ischeme. Yabo introduce abadlali vele abangajwayele ukudlala. Yabo athi uku-rotate isquad because uku-rotate isquad into ebaluleke kakhulu. Sayidinga ukuyibona yenzeke because uJose Rivera ukukhumbula kahle akusiyena lo coach lo ojwayele ukushintsha ischeme. Bokunaka uJose Rivera umedlala uqala ischeme kuze kuyophela igame idlanga nge-same scheme. But namhlanje izinto yithe ukushintsha kancane wayinjushisa labafana labo Tshobeni wakwathi second half wayinjushisa uMaswanganye benaye uRadubana ngiyabelieve kwi-project yaRadubana. Fela kuRadubana usephekekile kuyikona ukuthi uyawadinga ama-chance ukuthi akwazi ukukhahlela phambili. Another player odlale kahle namhlanje uGilberto simbonile ngena last game isidlane eMonomogalanza. Angibonanga ulutheni kuyena but namhlanje ngibonile ukuthi umfana kahle uJose Rivera into ayiphekayo ngaye kukhona. Yabo yize ukusazovuthwa late ngathi kuphekwa amazamba nasemarket but ikhona mfethu indaza nayo lapha. Yabo ikhona Tito Maswanganye kugame namhlanje. Ubelugomo Tito Maswanganye namhlanje. Yabo ubelugomo beloke elahla amabhola eswini but umfana udlalile naye. Yabo anginangigxeka kakhulu udlalile but ubenokulahla amabhola eswini and leyo nto le idala ukuthi asifake engcindezini. Yabo besifaka ingcindezi nje mfethu but I'm glad ukuthi usutholile 3 points because yonke into edingakalayo u3 points isidlule. Yabo yonke into edingakalayo akumele sikhulume kakhulu. Yabo yonke esidlalelayo right now u3 points. Sabafana baqhube nje kanje. Wangitshela ama comments ukuthi imaphi wena ama positives nama negatives wakho. Yabo mina sengiwashilo ama positives wami ukuthi abafana badlale kahle. Ama negatives ile ndaba le ukuthi asikwazanga ukudlala kahle ngosikhathi labafana labethule red card bemele sikwazi ukukapitalize score more goals. Yabo ngangitshela ama comments sinyatholakala na YouTube Nguvane Sports. Fuku subscribe lapha ngiyabonga abafuna ngesupport yenu eninginayo yona.